Senjani? Ba lo muntu lo. Hawu. Endoda. Umyisaphi lo muntu lo? Hayi nonko umfazi wami lo. Umfazi kabi. Yona ngani? Umfazi wami. Umuntu wakho lo? Yeah. Hey, unesho? Yeah. Endoda ufaka isandla la. Faka isandla ndoda. Okay. Awu, okay. Oh, yabona ukuthi sethilimi. Hey, lo muntu lo. Upha lo. Hey. Asithatha. Ho. Kanti ipeti. Hey, bona lipeti leli. Endoda shaya imoto suka la. Akuthathwa abantu la ngo-Uber. Sizoyishisa le moto yakho lo suka. Hey, hamba man. Hey wena. Wonke imoto. Hey, uzoditext la. Yes, text aboma lapha. Hey, wena ukahle wena. Hamba oma lapha wena. Hawu, i-taxi yeza manje la. Lokho nisibanga lesicebo. Soyishisa le moto le. Uyazi mageba le taxi. Hawu, nanizwa nami request into engazazi. Sigibele abantu ngama-taxi. Hawu. Ukuba umZulu eSouth Africa kuyisibusiso kukodwa. Mongasazi isiZulu uyafana nje nepeti elinganawo amatikuletsheni. Mina nginenkani ngifuza ushaka yonke into engiyenzayo ngiyenza ngenkani. Awuthi ngisine ngiactivate inkani. Shi! uZulu uyohlezi emkhulu. Nsuku zonke zokuphila. Khaleli sibhamuke manje yazi. Abayijabulani ngala. Itaxi igcwala. Abayijabula, my sister. Aniyajabulani ngalapho. Oh, akubona ukuhlahlela amehlo phela. Ziyajabulana eziya la. Bofuna eziya ngakini bheka le. Yeah. Sabona Chong. Oh, qhawe khuluma isikhathi asekho qhawe. Khuluma qhawe singabe sisabuza impilo. Oh, ngifuna ukubuza man itaxi igcwala ngikhozi yongilethela. 30 minutes yonke. Itaxi igcwala nini itaxi lalela ke qhawe. Uyayibona le taxi yakithi. Iphuma la abantu mase begcwele. Ishayisa la mase sithi sikhokotloni. Abantu mase begcwele qhawe. Amayi mina ngidliwa isikhathi man. Angizange qhawe. Ngidliwa isikhathi. Qhawe ushilumbo qhawe ungavumeli ukuthi qhawe kube khona into esikudlayo. Uyijongo khona into esikudlayo. Hayi qhawe ungayivumeli le nto leyo. Ngishawa isikhathi. Oh, ngisho ukuthi khona into ezikudlayo qhawe. Ungavumeli kube khona into ezikudlayo. Lalela qhawe. Awuyele kulokhu uqina ngela la itaxini uhlala. Izo le taxi lezo khona mase begcwele. Ngilindile 30 minutes wonke bafuna ngamane ngirequest. Angibani. Wozala qhawe. Angikuzwa kahle uthini? Ungibamba kanjani? Angikuzwa uthini? Ngithi ngingena etaxini. Oh, ngena khona ke etaxini qhawe. Siyabonga mfana. Siyabonga mfana. Awungeke. Uthi ufuna ukurequesta lo mfana ucabanga ukuthi sidlala ama game la. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Ngikade ningifonela kanti yini? Cha, nihlolwa yini ukuthi ngithe imali yokugibela anginayo nje kuze emsebenzini. Anginankampani mina, ozana nama computer ke nize la nihlala khona ke. Ngizosebenza ke. Ngingangenzi njalo madoda. Aha, hey. Komphelo. Le bafana bangitshela ukuthi inhloko yu65, 55. Yabo into kanje. Yini ciwe yini manje? Ngicela abantu laba. Last week bengine interview bayangiqasha. Okay, fine. Manje sebethi ngize emsebenzini, imali yokugibela anginayo. Why bengathatha ama computer ngizakiphi? Ngizosebenza la. Bekumele vele ubatshele kanjalo phela. Awusinayo icompany thina mpela. Abese bezoplaka bona ama computer. Bangicika bani? Weyizonto leyo. Bafethu sabe futhi sakudayisa amakesi lapha yana. Hayi no, inhloko. Inhloko. Yebo. Zwide. Hayi. Zwide. Inyama yala inonile. Oh, inonile. Ngiyayibona ukuthi imnandi. Hayi mina ngiyayithanda into eyinonile. Into emnandi Zwide. And bathi ke amanana khona 80 rand. Oh, 80 rand. Hawayibizi kakhulu. Yazi ukuthi inyama ungafika nje uzoyidla ama game. Ya. Ngoba sibabili ke ndoda. 40 sidla inyama. 40. Sidla inyama. Manje akhumbula khona lo 40 rand wami ongakuwena. Ya, uzovela uyithenge nje kube isikanye sidle kujatshulwe kube mnandi. Hayi izinto khohlo lwa 40 mfethu akwanti yini manje na. Khohla kanjani imali yami? Wena mbele usuyagula lekhanda. Ngiyakhohla kanjani imali yami? Hayi zwethu angithi manje inyama lana bayifaka usawoti thu. Hayi lutho mbele kathi ufika la uthe inyama yakho emnandi futhi inamanona ndamanona ngone ngiwathandayo. Mbele hamba uthenga. Qine edolweni ngiyayifuna imali yami. Niyakuthanda ukuthi nanifeni thathe imali esengasakhokhi. Zwethu ngiyazi ukuthi na ngiyakweleta u40. Ngingaze nginyanye. Hambla linyama lapha. Zwethu mfethu, hayi zwethu.
Thatha imali mase ningasakhokhi. Thenga inyama lapha, angithi imali khona. Shanda umfowethu. Lalela qhawe lami. Uyazi kunalobu ubujongo lobo ngiphathele bona kuleli lenki leli. Yonke into uyiqoqa ngolayini. Yebo, ingakho phela. Ngenza isiqiniseko sokuthi mangifike lento, ngifike ngenza sure ukuthi uZulu uyaphatha. uZulu uyohleza mkhulu insuku zonke zophila qhawe lami. Lento ngisho ngayimelika uzofika uyifike. Ngisho ngangisa khona. Hayi ngiyakuzwa qhawe lami ngiyabona ukuthi enelanga liku 47 kg. Ngicabanga ukuthi qhawe lami sesingaqala ke sihambe manje ngoba ikusakude la siya khona. Ya man ngabe yami khona. Ake ngirequest la. Ushilumba lingaka yini ukurequesta manje? Uzosesenze njalo mesenze njalo. Ungabi kanti wena. Hayi ndoda. Mina ngazi ukuthi ukujonga usabambile. Ngesingezathu ubuqinisile kuwena. Usabilisda. Lalela. Ngijongo la sewulezi mina. Woolworths. Yabona ngiphethe ushilo emusha manje. Awucabanga nje sengihamba lapha ngihamba mina. Manje pho mama bu request senze njani? Ya ma request la ufaka iAtlas. Atlas la utla Atlas. Oh, khona into ezofika izosithatha. Ya abafana bafika besithatha. Futhi ngayisikho. Oh, hayi qhawa ngiyakuzwa qhawe lami usayintweni. Nami phela manje ngifaka. Uyabo. Suka ndoda. Akhe. Yes. Akaza ngesikho. Ya cha mama. Wezwethu uyaqhawa. awungitshele kahle ndoda ngoba phela ngiyakubona lamabhukwini nami imali yami uzonginika nini Uwensizwa. Uyabona nje obungibona ngila ngisemsebenzini ngizosebenza. hlala mina nomsebenzi wakho Uthi imali yakhe ngithathe phike ukuthi akwenziwe njani? Ngoba nakho ukweleta wena ke sekumele manje umhlaba umeke ke ngoba kweleta wena. manje ndoda uyazizwa uthusini Ngiyasizwa kahle qha. Uthi imali ngiyithathe phi? Ngibuza lokho. azona Uthayiwephi manje? wena uthi ne-attitude wena and ngihlezi ngizwa ngawe vele kuthiwa une-attitude Isikisa esingakaqhawe lami. Uyabona nje ungikhomba ngomuntu oqopha tsizwa. Ngifuna ukuthi uhambe olanda obhuku bakho labo bathembile. Angithi wena wathi wena umuntu mengakukhokheli imali yakho kodwa uzomthusa ngayo. azona uthi Ngifuna ukuthi ungithusa. wena uthi ujwayela abenyanga beviki uyabaholela lalela-ke vuzile namhlanje ngizokubonisa ukuthi nguba Uzongifica la ilenke qhawe ne? Uzongifica la ilenke. Qhawe lami, kudlaka qhawe. Wa mama, yangena kuleyo taxi leyo batshela ukuthi kusho uzithola into zakhe. Ya, uyamemshani yakuzwa kodwa lokungibhedela. Kuthi imali angiyithathe phi mina? Ngiphindela. Ngithi uyakuzwa lokungibhedela. Kuthi imali angiyithathe phi mina? Wena malume, shuthi izola kabuya ngisho endlini bagcine bemfaka ebhuthini. Angazi bamshayeleni. Wena mfana ungazongijwayela kabi nafana yeso. Ungazongijwayela kabi ngifuna ukuthi uzwe la emadlebeni. Awusukanga le emakhaya uze lokuzongezwa la. Noma wenza mina islim. Asamsobala imali lapha. Zweda. Uyabona qhawe lami njengoba ngenza amalungiselelo okukhipha le EPH sikhotha ndoda. Ngifuna ukuthi mangabe Ngikayikraka itaxi yangu umndeni. Le ndoda isikhulumela isipedi ngesisuthu. Injala ayibingeleli ngisho ukubingelele kanti amapedi anjani. Wensizwa njengoba lana usuqhamuka uza ngeqhamfuhleleka uzosiphaphela la nejongo lami usilinga ngabi nje unjalo uzosikhulumela isipedi ngesisuthu. Sipedi ngesuthu. Azizwa ndoda ukuthi uthini? Lele wena sakushaya ke thina. Wensizwa ubona thina siyahlanya la ekhanda. Awuboni nje lesigqoke ngayo thina ukuthi samaZulu njengoba ufika la uzosikhulumela isipedi ngesisuthu. Ukuhlangana phi Nomuntu afana uyakwazi ukuba umuntu. Uyakwazi ukuba umuntu. Usenze ilima wena lokho. Awu. Ngibuza itaxi nje qha. Hayi ndoda, kumele mawufika kubantu ufike ubingelele mase uyakhuluma lento ntsetse oyikhulumayo. Oh. Usenekani? Sanibonani maZulu. Hayi, ungazosiphaphela nsizwa. Ngelinye ilanga obobingelela nsizwa. Akaphinda bingelele futhi. Awuphinde bingelele futhi. Sanibona maZulu. Siyakubona nawe. Ngayithola phi itaxi emndeni. Bebaningi kangakandoda abalala la kuzoqhanyelwa yithina. Yini kwenza ukuthi uzobuza thina abantu bebaningi kangakandoda usuka. Suka la, suka. Sengibulisela la. Qala umpofu. Suka la. Wempombele. Zweda. Uyabona ke mfana wami ama robot la wana mangabe libomvu chaza ukuthi imoti yami uyabona la usisidudu lo udayisile lokhutana zamafoni awu umfokombele qhawe lami khamba kahle mfowethu ngiphethe nali ijongo lincane la laseThekwini angazi lithi shanti shata angiyazi lento akumchazele mfana wami ukuthi wini Thame lami ngishanti ishadi ngisuke eThekwini ngizoshatizela eJoburg. uyazwa Singani ukhala ngalo ushadi. yazi ukuthi ngifuna ukuthi ungenzele kanjani ke wona mfokombele leli qhawe
leli lifuna indawo ukuthi lifihle ikhanda angazi noma yisakhonani imjondolo yako wakho lapha na imjondolo kadudu ngemva kwakho qhawe lapha imali ikhona yini khona sasingeza kulona ithi afuna uqaba banga ama-time kumele ngiphethe nje la u10 rand nje kuphela qhawe ukanjani manje uqatha kuphi mfana wami ubona ukuthi usekhaya elitsha la kulethwa khona ngo10 rand mfana wami ubona ukuthi thina siyahlanya la ekhanda mina ubona ukuthi mina ngiyasakana ngokususa lapha mina sokuletha la letha lo mali leyo wempo kombelo angazi momhluzu ungaphuma yini lana wena fana ulokhu uthithiza la ubalabala inkinga yakhe kuphi hawu lalela fana kunento engifuna ukuthi ungisize ngayo la ngibona ngathi khona umuntu ofuna ukungigebenga umfana khona umuntu okhokhe ngo50 rand la engitshela ukuthi bawu4 ku50 rand wakhipha u797 no kwaba u65 rand manje ushintshe kuba imalini shuthi if uzofuna ukugqoma ngemithi ngaso ungaqala uthola isiqunga wena malume yabona wena fana iyona ezonto ukuthi mina nawe sokasixabana ngathi uthi ngithini kwani kanti umalume bethi engazi ngathi ona fana inkinga yakhe kuphi wena fana uyazi ukwaphasa kanjani uphase kanjani vele ngoba into ekulethele ukuthi ufuna ungisize ngokubala yini hawu chawe khamba kahle hayi khamba kahle ngiyazola yazi la ngilahlekile la ngiyezola ufuna ukuyazola qhawe okay woza ngikukhombisa mshana ngiyabuya mshana woza ngikukhombisa ufuna ukuyazola qhawe lami woza ngikukhombisa qhawe uphuma kuphi hayi ngiphuma olundo limahlikihliwe olundo limahlikihliwe isagoli ke la ngithi yabo imoto ziyaphithizela ziyaphithizela imoto nje lezi imoto angeze shayisa uzwide mina bangazi ngala kule ndawo yangakithi bayazi ukuthi uzwide ya hayi cha futhi uzwide indoda enkulu yebo qhawe la manje sesifikile ngiyajabula ukufana nabantu abafana nawe hayi sesifikile qhawe ngicela uzoma la eduze kwami qhawe uyabona mawujikdela amehla akho lapha nje lapha mase ungena ngeke sokunxele uthi kanje uya wazi singesikakhulu uzobe usufikile ke qhawe cha ngiyabonga hayi lutho awukwazi qhawe ukuthi ungavela ubonke nje kuyimali qhawe yabo ukusuka lapha uza la yiphephe libomvu qhawe liphephe libomvu 50 rand yebo qhawe lami hayibo kanti kunjani egoli kunjalo qhawe cha futhi ngoba ngisho ukuthi ngisuka olundi nje akunalutho hayi qhawe manje ukuthi what must happen kwenziwe njani kwenzakaleni qhawe yini kumele yenze ke phela lapho 10 rand wena mfana ungazongenza isilima wena ufuna ukuthatha ukusuka lapha ukuze la 10 rand uyiphephe libomvu ndoda shaya imali phansi kusegoli la cha futhi ngicela ubambe khona lokho enginakha akukho kunye cha wangithi uyabona lento yakho uthi wena lento yokusiza abantu bekufika letha la suka la ukufika ngumzulu yena noma ngumzulu suka la nezikhwama enkulu lentente le umude webhuti uyazwa hayi suka ayindlula mithi bo ngonyiwe mfo welikazolwenko mfowethu yazi ukuthi ngifuna ungisize la mfowethu yazi ade ngithuna lento le ingidla ngaphakathi mfowethu izinto ayihambi neze kahle empilweni yami angazi noma mhlawumbe ukhona nukhokho vula wena mana ulale nabantu bangaphandle wena nje le ndaba yakhe idinga uphakela umthakathi futhi lalelani wena ke futhi kinibalo tshela uma wakho ayekele ukuqhubeka uAntwana kanti kingakho ngithi sana nonke kini obazana ufuna yini ubani ufuna ukuletha ufuna ukudlala lijolo ngini nithisana nodwa wena ukahle hlala njani izinto engabe mnyama unithisana nodwa uyena lefana lo ufuna ukushaya hayi nami bengizobaleka webhuti sicela ukuthi ushiye abantu nekhanda ngathi indololo hayi uzomlimaza lofana uzoboshwa nje uzothula endleleni unkapa manje uzothula endleleni qhawe lami nami bengabaleka ngiwena wena kini indaba nina nilalane nodwa ke woza la 3 2 1 and action uyangazi ngishanti abanye basikumongameli uyazi ufana ukuthi njengami kahlale endlini ebhedayo buka ngihlalaphi uyangazi ngishanti njengoba nazo singumongameli la wena mfana ushatisa ukunuka wena mfana ngoba ngakutshela ukuthi akumele ufike la ngomno 10 rand yini shuthi content content yokunuka wena uyini ohlanganisa nomfana onganamali Zwide lo mfana ngimthelele lo mjongezi acupha ikhanda wena mfana ubani wena njengoba ngisho nje thabela mina ngishanti ngoba nje chaye content la ngiyabasabisa emlazo ufuna bangivume la ngisuka khona bakuvuma ukuthi unani hayi ngoma yesumkhwanazi lisanda kuphuma likishana uPT na ugalo lenisini sibopha umkhwanazi iyona esongifakela imali manje ufuna bube bengibuka hayi kanti lutho ke sikho awunamali yabo nje ushatisa ukuphapha nje uyaphapha wena mfana inkinga yakho uyakuthi uthi ngitheni kwani uyaphapha uyaqina madam exoxisa madam Sawubona nkabi yami. Qhela ungaphinda ungithinta qhawe. Ungaphinda ungithinta qhawe. Hayi bafo ngicela usiza ngididekanga kanje.
Yini ubuye emgcwabeni ni qhawe lami? Hawu mfowethu ngiyozama umsebenzi ngiya ku-interview. Oh uya ku-interview? Yeah mfowethu. Oh qhawe lami manje uzidona into zakho ufuna kusize ngani? Mfowethu ngicela ungisize ngidinga ama-taxi ayesentini. Oh ufuna ama-taxi ayesentini? Yeah. Hayi ufike kahle. Oza ngikhombise qhawe. Hey wakuphi nendawo qhawe lami? Engisuka khona la mfethu eMkhoboza ngizozama impilo. Oh eMkhoboza manje bakubizile bathi hayi uze ku-interview kwaba isibongo qhawe lami. Hey ngumpepesa ngugwala ngiphuma khona le eMkhoboza manje ngifuna ukuzama yona impilo le Nkosi yami angazama ukuhlangana. Kodwa hayi uzohlangana qhawe lami. Hey siyafika emateksini noma kanjani? Sesifikile qhawe lami khona ke la amateksi ayesentini amakhona la. Hawu Nkabi yami ngiyabonga. Hayi lutho qhawe lami kuyimali yabo qhawe ukusuka lapha uza la iphepha libovu qhawe lami. Bafayiki into enjalo mfethu ngikucele kahle ngesihle. Ikhona ke segoli la ikhitwa amahala qhawe. Bafuna ugqoke ezimnyama kanje ngoba adusha ukuthi ngathi ngemngcwabeni kuyabheda mfowethu. Anginanga ngisho nokuthenga ishethele emhlophe. Oh namali. Yebo mfowethu. Hayi qhawe lami. Ngibonga amateksi ayesentini awekho la. Hawu. Ale. Asengapha futhi. Ale. Hayi awekho la qhawe. Kanti mfowethu hayi qhawa lo hayi singamoshela ngizama ukuwabheka. Uwabheka. Ngiyabonga mfowethu. Papa unento ezimnyama. Ngenani kuleyo taxi wempheli ngeke ngiloko ngikhuzana nawe utshela o driver leyo ukuthi asathatha abantu abashiya eJabulani. Yeah. Yathi ukusikhuluma nento eyodwa la siyasebenza la. Hawu. Hey, mshana. Malume. Kuyabanda ke namhlanje mshana yami. Uyabona mangase kuthiwa umuntu uthola ingube namehlo. Hayi. Hayi ngabusuku igame enkulu nami ngiyilindele ngabovu nje ithikithi sengilifakile. Hayi mshana ngizwanga kahle ngithi ilanga liyabanda namhlanje. Mangase kuthiwa sithola ingube namehlo kunga right. Malume yazi angazi noma mina congiphindela ngisakuzwa ke enhlobo. Ngithi mina mshana ilanga liyabanda namhlanje. Yabo umuntu mase kuthiwa uthola ingube namehlo kungalunga kakhulu. Lo mntwana okumbizile ngabe seza. Hayi mshana soxabana ngithi uthini? Ngiyaxolisa manje. Sizoxabana. Asambe siyoma kuleli lobhote lingale cause ngilinde uDlamini ezoma netext lapha nginikeza imali yami. Alright malume. Hayi siyangalana mshana. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko.